Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ujabulise abaningi u-Ayanda Ncwane enza ungajwayelekile la jombe khona imfula nemfudlane yonikelela imizi ehlwempu ngemali elinganiselwa ku-60,000 kanye nezingubo emva kuba abantu bekhahlanyezwe imvula ezishiye inqala sizinda idicileleke phansi emva kwezikhukhula ezinamandla. Abantu basijabulele kakhulu ke lesenzo sakhe u-Ayanda Ncwane sokwelula isandla emndenini eswele. UNelizuma uthe siyabonga kakhulu Ayanda, utshalile uzovuna ngelinye ilanga. Sengathi ke uNkulunkulu angakubusisa akuphe namandla. Uqaphela neVictor Mthembu uthe siyakuthanda kakhulu okwenzayo Mama Ncwane, qhubeka njalo nokwenza umsebenzi omuhle. Unanozi Mpanzi uthe great performer, thank you Mama Ncwane, kuhle okwenzayo. Ekayise Mthembu uthe siyabonga Mama Ncwane, ibusiso nokuhle ngokulandele njalo. Bafethu ke maningi kakhulu ama comment abantu bezwakalisa ukujabula kwabo ngesenzo sakhe u-Ayanda Ncwane. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section. Ungakhohlwa ukusilandela ekhasini lika Instagram @zwide_media.